futhi ngibulele nanokuthi uNkulunkulu uwenzile umusa wangivusa. Abantu abaningi bayitholanga lokuthuka. Bekho ngaba yisifiso sami ukuthi nami ngibe khona ngizohlanganyela nani. Kube ukuthi ngizwa okunye ukuthi hayi uMagaveni asivukanga naye noma omunye wethu. Ngiyajabula ukuthi namhlanje futhi selokusagcinana namhlanje sinjani siphelele. Haleluya. Futhi akufuneka simbonge uNkulunkulu ngalokho. Iprogram yethu yanamhlanje izwa kancane ayizubalile kakhulu. Izoqala sibe ne-assembling hymn yethu sibanjelwe uMagaveni Mabele. Ngiyaxolisa kancane ngifuna ngiyifishe. Sibanjelwe uMagaveni Mabele. Sizodlulela phambili sibe nokwamkelwa kwabahambeli bethu. Sibamkele nje siqale ngomthandazo ngoba yonke into iqala emthandazweni bazalwana nethi. Nathi sizamkele nje sibonge ukuthi uNkulunkulu usithandile. Sizofumana lo program Mrs. Nkosi Mandala uzosivulela ngomthandazo. Haleluya. Amen. Asho-ke ngeculo lakhe nje eliyalithi esithandazweni.